Usifumbu bona uqhaqhazela kumaqembu epolitiki akuleli. Ngabe usho ukuthini ngalesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje? Isihloko esithi usifumbu bona uqhaqhazela, mhlawumbe siqale sithi yini usifumbu bona uqhaqhazela? Leni inkulumo yabenguni echaza nxa omunye umuntu ebona iphutha komunye kanti elikhulu naye lingakuye. Umuntu angabe sayibuka yena ukuthi awunayo nobhici njengoba ekhomba abanye abanobhici nje. Ngeshwa ke eNingizimu Afrika sifikelwe isikhathi esinzima kakhulukazi abavoti, ngoba kulamaqembu akhona ezepolitiki elibusayo nalawo aphikisayo aneyinkinga ezicishe ifane ezenza umvoti oqaphelayo agcine sengasaqondi ukuthi empeleni kanti ubani umuntu okhuluma iqiniso. Sizwa abaholi bamaqembu bekhuluma izinto babuye bayiphikise. Isibonelo, iqembu elibusayo umzabalazo walo nokwakheka nje kwalo lalakheke ezimisweni zokubuyisa umhlaba, umuzwa, umlando udokotela uDube uMafukuzela, uze umlando udokotela uFeme, bonke kwakuyinto yokuthi sizolwela umhlaba. Kodwa uma usuzwa ukukhuluma kule minyaka edlule, inkulumo ibingasasho njalo. Ukuthi njengoba ingasasho njalo nje manje usuyababuza ukuthi awu nani thi qaleni, abasakwazi ukusho, sebeze bangena kule ngcindezi njengoba manje sekuyibona sebekhuluma udaba lomhlaba kakhulu, engazi ukuthi udaba olusha abantu bona abayekelele. Uthi uyalalela futhi nakulo iqembu eliphikisayo i-EFF, nalo uzokhumbula ukuthi laliqale lithi lifuna ukulungisa udaba labantu laba bamabhange o-ABSA. Uthi uma sekufike isigaba sokuthi naba phela bakwa-ABSA babhozomele sebebanjiwe ukuthi ngempela bagile imikhuba, usuzwa futhi abaholi babo bathi hayi manje sizokwenza ngesikhathi sethu. Uthi uyalalela nakuyona i-DA le eyayithe yona ihambisana nobandlululo, ipha abanye abantu ezikhundleni. Uma sekuwumholi wayo unkosikazi uZile, naye izolo sikhuluma olunye udaba lokuthi hayi izothi samphenya kodwa beqhubeke sebenza. Lokho kuchaza ukuthi amaqembu ethu nosopolitiki bethu sebevela amaxoki lawa abayiwo, abasakwazi ukukhuluma into eyodwa bayemele, okwenza kube likhuni ukwazi ukuthi leli zwe liyaphi, ngoba abavoti badinga nje iqembu eliyodwa eliyomela into eyodwa likhulume. Uzwancoma amaqembu amabhunu, ngoba uyabona amabhunu asho into eyodwa nje, akhuluma izinto ezimbili, udaba labalimi nodaba oluphathelene nolimi lwabo. Abashintshi kulokho. Laba bakithi namhlanje uma ke wabona nje abelungu bebaningi kuyashintsha ukukhuluma, uma bohlanga bebaningi kushintsha ukukhuluma, uzungazi ukuthi ekugcineni kanti yini umongo walento ekhulunywa abaholi bethu, okuyinto ke eyihlazo. Yiko ngithi abantu abasenkingeni ngeshwa ngabavoti, ngoba yibona manje asebesenkingeni yokungazi ukuthi kanti iqembu lami noma abaholi bami bamele uphi umgomo. Yiko ngithi ke noma begcekana uzomnyethi hayi lo usephethe kakhulu, kodwa iqiniso lithi isifumbu ubona uqhaqhazela bobabili bonke nephutha elifanayo, babhala bayacishe into ezithinta abohlanga. Ngiyacabanga ukuthi ubhalile nangalo lolu daba kuyilona iphephandaba iBayede. Kuphi mhlawumbe ufuna ukuthi nomfundi walo akucoshacoshe kulokho akumele ahambe nakho? Engicabanga ukuthi abafundi bethu kakhulukazi ongabohlanga, ngoba siyiphepha labo nama nabanye nje, ukuthi ake sifunde manje isikhathi lesi sokuthi sikwasiwafundela amaqembu ethu. Yebo siyawathanda, singamalungu awo, amanye sawajoyina ngoba ejoyinwe ngobaba nomama bethu. Ake siyibuze manje ukuthi ngempela kuseyiwo yini lamaqembu ethu akuthanga. Uma kungewona, ake njengabohlanga sithathe isinqumo sokuthi siwenza kanjani abuyele kuyingxabo zawo. Ngoba ngikusho lokhu ngoba into ezungeza abantu baseNingizimu Afrika laba becindezelwe ebuhlungu ileyo ukuthi izenzo zabaholi bethu, izenzo zamaqembu ethu zizokwenza ukuthi umzabalazo wethu wonke wabazali bethu nabazali babazali bethu ufelwe amathe izizukulwane. Ngamafuphi, njengoba sesinabaholi nje namaqembu angenamgogodla, sisenkingeni yokuthi izizukulwane zethu ezizothi uma zithi ziyaxoxa, ngoba ziyophindela engcindezweni esasikuyona, ziyobuza ukuthi awu iminyaka engama-400 onke nibulawa, nidingiswa, niboshwa, nani boshelwa khona lokhu, ngoba bazobe bengaliboni ngesabo isikhathi. Yikho ngithi iNingizimu Afrika ngokwezepolitiki kakhulukazi kwabohlanga isempeni yamaqembu nabaholi abangenamgogodla ngamaphutha abo umzabalazo wethu wonke ozofelwa amathe. Yiyo ngithi ake sifundeni manje bakithi wonke lamaphepha, noma ngabe bayede noma ngabe iliphi elinye olithandayo, ake ufunde ngokujula. Ungathathi isinqumo ngoba usufunde lodwa usuthatha ke isinqumo, akawafunde wonke bese uqhamuka nesithombe esikahle, ngoba iqiniso lithi umuntu ozokwazi ukukhipha abaholi bethu namaqembu ethu enkingeni yithina. Bese kokugcina abohlanga bakhumbule ukuthi ufishi namanzi, ufishi awukwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Kulokhu amaqembu ezepolitiki nabaholi bethu bafana nenhlanzi, thina sifana namanzi. Amanzi ke anamandla okwazi ukwenza inhlanzi yenze lokho okufunayo, ngoba uma kashabalala nenhlanzi iphelile. Ake sisebenzise sebenze njengamanzi, sikwazi ukubuka, sikwazi ukuphawula, sibe ingxenye yokubusa. Ayingenziwa lento yokuthi kuthiwa bohlanga bahle kuphela uma kuvotwa. Akuthi uma sekuvotiwe phela bese selusa lokho ebesithenjiswe khona, ngoba into eyenzakalayo manje njengoba babona bekhuluma into engahlangani nje, ingoba bayasazi ukuthi asibona abantu abaqaphelayo, sibahle nje makuvotwa, kodwa emva kwaloko sesiyohlala njena siyobuye sibuye ngokuminyaka emihlanu. Ake sisukume ngoba umzabalazo wethu sonke nowabazali bethu usengcupheni ngabaholi namaqembu angenamgogodla ashinto namhlanje ashenye kusasa. Abendlovu enamandla enhla nasezantsi, siyabingelela dadewethu. Ake sibheke isihloko namhlanje osiphethe emgodleni la othi khona intsha yabohlanga bosuthi ke yichilo lezizukulwane. Ingabe lokho kusho ukuthini? Inyanga esikuyo ugujwa usuku olumqoka kubantu abasha eNingizimu Afrika, nokwenza osopolitiki nohulumeni bakhulume ngabantu abasha ngey'nkinga zabo nalokhu kufuneka kwenzeke ukuze sixazululeke. Umbono wami-ke uthi ukuze ukwazi ukulungisa inkinga kufuneka dadewethu uqale uyiqonde ukuthi iqale kanjani, ngoba uma ungakwenzanga lokho uzogcina usuqhamuka nexazululo entweni engeyona inkinga. Lithi-ke lami inkinga yentsha eNingizimu Afrika kuyona inkinga yentsha yonke yaseNingizimu Afrika, inkinga yentsha yabohlanga baseNingizimu Afrika. Inkinga ayikho eChatsworth, ayikho ebelungwini, ilapha koChesterville, koLamunti, koSikhawini, koNongoma, kubo bonke abohlanga. Uma ngase uhulumeni aqale alungise lokho nje ukuthi ixazululo esiqhamuka nazo kufuneke ziqonde la kunenkinga khona. Inkinga ibhekene nentsha yabohlanga. Okwesibili, inkinga lesinayo akuseyona inkinga yesizukulwane esithize, kepha sekuxhobelene izizukulwane. Ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi kunomuntu namhlanje ngokwenombolo nenqubomgomo yaseNingizimu Afrika okuthiwa uwumuntu omusha, mhlawumbe uneminyaka ngithi nje u17. Loyo muntu unenkinga yokuthi ngeke awuthole umsebenzi, noma ngabe uyafunda uzolokhu enenkinga ungawutholi umsebenzi. Kepha futhi loyo muntu uzalwa unina noma uyise uneminyaka mhlawumbe u35, noma usesigabeni sokuthi naye uyaphuma ekubeni yintsha. Ngamafuphi unabantu ababili emndenini owodwa abayintsha abahlupheka ngendlela efanayo, abanenkinga efanayo. Naye lo ozala lo ongena namhlanje ekubeni yintsha, naye ubezalwa umuntu okade eyintsha, useze waphuma namhlanje kade ehlupheka. Yiyo ngithi kuxhobelene izizukulwane. Uma ubheka ukuthi izizukulwane ka-76 nesika-86 nesika-96 nesamanje kuxhobelene, inkinga inkulu emndenini owodwa. Uhulumeni uma engasathi nje ufuna ukubheka inkinga athe yentsha, uzothola ukuthi kunabantu abahlanu okufuneke alungise udaba lwabo. Umbuzo kodadewethu uthi wenza njani uma uhulumeni ongenamali njengalo wethu, ngoba kufuneke wamukele ukuthi one, kunabantu ozokufuneka uhlale njalo ubalekelela njengohulumeni, ubanika izibonelelo ezithize, noma ngabe uyathanda noma awuthandi, okungenani iminyaka eyishumi noma engamashumi amabili, ngoba sebevese sebelimele. Futhi sekukhona isizukulwane ongeke usasilekelela ngisho ungaqhamuka nakuphi, sekubhedile kuso. Kepha likhona ithuba lokuthi ubalekelele njengohulumeni. Okokuqala, Uhulumeni wethu wenza iphutha lokuthi uma ethatha umbuso wangaba nezinhlelo zokubheka. Uma uthathe ngo-1994 ngo-April 27 wangabisaba nezinhlelo uma eqala i-Youth Commission ngo-1996 zokuthi ozalwe ngo-1994 ozobe sekhulile mhlawumbe ngo-2000 zithini inhlelo zokumlekelela, ngoba izingane izalwa manje nezizalwa emva kwethu zingena ogibeni olwangene thina siseyintsha. Uhulumeni akaqhamuka ngalezinto zokuphephisa izingane. Ngamafuphi ufuna aqhamuke nenhlelo zokuqiniseka ukuthi ingane ezalwa namhlanje ayibi nenkinga efana nonina noyise. Okwesibili, akashaya umthetho othi wonke umuntu onika isibonelelo uhulumeni eNingizimu Afrika emva kwenyanga eziyisithupha uma engayanga ku-TVET College yangakubo bamthathe mahhala ku-TVET College afunde noma yiliphi ikhono, izonqanyulwa leyo mali. Lokho kuzokusiza ukuthi uzothi noma unabantu abathola ibonelelo kodwa uyazi ukuthi okungenani esikhathini esingangonyaka lo muntu uzophuma ekuthweni ibonelelo, ngoba eNingizimu Afrika dadewethu ukuthola into ekuthiwa i-certificate noma i-diploma kubalwa ama-hour athize nesikhathi esithize ongakwazi ukuthi uma uxhumene ne-TVET kusetshenzwe nomnyango kaDokotela uNzimande ukuthi ungabala kanjani amahora ukuze umuntu abe nesicucu, ngoba khona intsha ngisho ungathini, ngisho ngabe umqashi noma ngabe uhulumeni ayinamakhono, noma ngabe ufuna ukuyiqasha namhlanje uthi nje manje abeze abanawo amakhono ngoba uhulumeni ubanika imali engabalekeleli. Kuyafana nasejele, uma ukuze sikhona isikhathi ngizokwenzela isibonelo ukuthi ipleti lokudla ejele kusuka ekuseni kuze kube ntambama lingawomalini noma liwumalini. Uma ngase uhulumeni ahlephule kuleyo mali afundise abantu, ngoba enye intsha ngifaka ijele nje ngoba enye intsha isejele uma iphuma ingena kuyona le engaphandle ekade engenamakhono, nayo lesejele uma bengayiphoqile noma bengakwenzile noma ingangenanga emakhonweni izobuya futhi ibuyele emphakathini ongenamakhono naye engenamakhono, bese luyaqhubeka udaba. Ngamafuphi dadewethu ngithi uhulumeni wethu kuyamukeleka ukuthi akanayo imali, kuyamukeleka futhi ukuthi nabantu abasha baningi, kepha kube khona izinto azenzayo azi ukuthi uzofuneka abe nesizukulwane amukelayo ukuthi ngeke asasiza, sekufuneke asibekele ukuthi uzosilekelela nje njengobenza, kodwa akaqalelele kulezi ezimbili izizukulwane lesi namhlanje esesiyintsha nalesi esizalwayo, ukuze akwazi ukubeka isimo noma into ethi uma esemdala lo ngeke athole inkinga, ngoba izinkinga esinazo ziyafana. Ngisho ngaya manje uyobuka umlando okwakukhona ngo-1976, ngo-1986, ngo-1996 kuseyinkinga kubantu abasha namanje. Ukuchaza ukuthi ohulumeni bonke laba bathathile abaqhamuki nezixazululo ezolungisela izizukulwane ezizayo. Njengamanje sesixhobelene sesonke siyisizukulwane siyihlupheki, isizukulwane sabantu abangenamakhono, sonke besingabantu abasha, sonke sizala abantu abasha, sonke singabantu abasha endaweni eyodwa. Kodwa kumqoka ilokho ukuthi asivezelaneni inombolo ukuthi zimi kanjani, njengoba ngisho uhulumeni wethu yebo akanamali, ngiyavuma nami, kodwa imali eningi uyinika abantu bese ingambuyeli. Ngamafuphi uhulumeni ubuyelwa kanjani na imali? Uma kunika imali wasuba nekhono wangena emnothweni nawe wakhokha intela, ila ibuya khona. Uhulumeni wethu uchitha imali eningi ingambuyeli, njengoba ngisho nje bengase ngikunika isibalo dadewethu sabantu abathola isibonelelo bese ngithi akuthathwe u100 rand kumuntu emunye, ungathola ukuthi usunabantu abangafunda, usunesikole esingavuma kwaNongoma nje, kwaHlabisa nje, eChesterville, elamuntu zingenzeka lezi zinto. Kodwa uhulumeni wethu kufuneke angasincengi nathi futhi singamncengi, ngoba lento ayenzayo wandisa abantu abazoba inkinga kuyena. Akasifundisa amakhono ngoba ngeke asasimele eminyakeni emithathu lohulumeni uzobe engenayo imali yokunika intsha eneminyaka ewu-13 namhlanje, kuzobe sekuyinkinga enkulu kakhulu. Akayilungise namuhla.